Namhlanje sila eThokoza-ke endaweni yasemhlathini Sibongo-ke kwaDlamini sime ngaye-ke uSingaye, yes sime naye uSingaye. Njani bhuti? Siyaphila njani ma? Siyaphila nathi. Sicela ukuchazele-ke abantu ukuthi namhlanje ngoba sila sizokwenzani? Namhlanje mina nguDumisani kwaMasondo enkonjeni. Ngize la nomndeni wami nomphakathi kunomembeso, umemulo nomkhehlo namhlanje. Uzokhehla umakoti wakho? Ngizokhehla umngakho. Yeah. Yebo siyabonga. Khona into asitshela yona umakoti kodwa sifuna ukuqinisekisa ukuthi ubeqinisile yini. Sifuna ukuzwa ukuthi kahle kahle nadibanaphi nomakoti. Jesu. Sadibana esontweni mhlambe I think 2014 2014 sontweni. Besonta nje eZayoni. Sazingane-ke sayaqala lapho-ke kwaya ngokuya kwaze kwavela nabantwana nomntwana. Njengamanje sesifuna ukuqala-ke indlela yaphambili sakhe ikhaya sakhe umndeni sibe right. Yebo ngiyabonga. Cha naye usho njalo ukuthi nadibana esontweni. Khona ne-message othe angikunikeze yona. Uthe ucela ukuthi into yenu nobabili enayiqala nobabili ingaqedwa abanye abantu. Wena uthini? Akube njalo. Akube njalo. Yebo siyabonga kakhulu bhuti. Siyabonga.